Yeah. Look. Nake happy. Nake happy. Ke happy. Mama ka wena ke happy. Ke happy. Mama ka wena ke happy. What's good on YouTube? My name is Das Connection. I'm back again on another video, guys. Lampona. Today I'm working, guys. I'm on the street. I'm still operating. Eba fit. Never nila. Yeah, Uzamo. Uzamu. Sure. Wena? KG the mic. Yeah? KG the mic. KG the mic. Yeah. Eban, warepa. I go Bakari Chumek. Uzi bakadi. Yeah. Babetele 5 line. Ekerdi dengi big boss. Tumile na kutela tubo mang KG. Asato putsa kitilese big boy. Akarabale kiskimile manjeke big boy. Osampona kele so kito fasa. Akama fela ko di into kits bona bana zaka vela bona barit libel. Italimiti ka je karabadisi. This month sarab baikari tlele Chumek. Hey, wena. Hey, Bakadi is on a new generation. Bakadi is on a safe hand, guys. Lingamangali. Na ama Bakadi young watu watu. Mina si Bakari watu watu. Wena wing. Mina kufuma mina ngimameli piano. Uyayazi? Maya ukushaya freestyle yo. Ashaya mfethu. Kamereni baba hayi. Wethi mina ring. Mfaka ama camera lapha linishoot. Yenzeki. Ya emus. Yeah, left eye. Relax awuhlile lapho. Yekela lezo. Angithi ngifuna umubuzo ukuthi yini italent yakhe. Wena abantu bayibonile italent yakho abantu bazokufikishara bathi ya lo mfana uyashaya iBakadi. Abangazi. Mina ngazi angisho bathi abangazi. Abangazi. Batshela ukuthi uphuma kuphi abanye abazi. Abazi ngiphuma kuthi. Kuphi? Sengibuzisa nawe. Uphuma nga. Indawo. Man. Okay, simfana semawopani lo ngisemawopani manje ngifana semawopani Interfield. Wena? Mina khani ngifika la ngintana semambisa. Mambisa. Ya Thembisa. Amathemba lana. Wayi uyayazi bathini othembaleni othemba lana. Ungambamba uzosha nami. Okay, sharp. Wasikomora. Tamano. Yeah. Yeah. Get out. Sinsiling bro. Sinsining. Yeah, utumi like ufelelisele. The last day. No bulala niti mabani. Na ngoma. Kana yini? Ka letsole le feng? Li. Leo. Go. Yeah. Wasikomora. Akhoya hayi. Why? Abheke camera lapho ngathi yini? Osmele. Abheke. Nawo mama asibafikile lapha. Feli. Hayi. Awusikomori. Hayi. Why? Amagogo ungadile. Umagogo mawusizandla phansi. Uyathi hey, ubhekile we. Umagogo kwenza kanjani umagogo? Sinini bakangipha ama advice Athini? Ufikile lapha kimi athi zami uyaziko athini uyazi indlwabo athi ufika imude yazi indlwabo athi bakabuza bathi ngiyayazi gogo. Yeah. Ngithola uthe bakathi ngithe ngiyayazi hayi naye yabona athi leyo ngimela ngiyenza ngathi hayi khululeka gogo ngamangala Gogo ungayenzi le nto ngiyacela gogo. Makabheka kusuka ukuthi ngifuna ukuyenza yabo. Yeah. Gogo kuza nabantwana. Hayi bafuna ushaya ama hand what reduce. Okay bafethu ngizobuza ama question fast ne. Sure. Okay, are you smart? Yeah. 1 + 1 2 2 + 2 4 4 + 4 8. What is the first question I ask? I'm smart. Okay. Are you smart? Yeah. 1 + 1 2 2 + 2 4 3 + 3 6 5 + 5 10. What is the first question I ask? Are you smart? Okay, shut up man brother. Shut up. Why me ngambanga? Wena nje. Angathi sengizifika lapha. Ngizizala. Tamanyakeza Nyakeza. Vele ngiyalo fana. Right, if you use right to do what you call
No. Like this. Yona leyo. Okay, no, can you spell photo sentences for me? To my friends, I was like, it's about to go down. Bheka cala ngenja yami la. Hayi ungazi yini. Bheka ngifuna inkiyama manje safuna ukumemorize lapha ebhodini. Yeah, I put it. Okay. Photo sentences. Na uze ngenye. Bheka ngathi sengirene. Yeah, It's P yeah, H yeah, O yeah, T yeah, O yeah, C yeah, Y yeah, N yeah, T yeah, E yeah. N ish. Konje. This is. So angazi it's C after kubo E bese kubo S. Anginasho mara ishiya mara I tried yo. Okay. Yeah. Wena. What's that mean, Roaf? Wena? P Yeah, H yeah, O yeah, T yeah, O. yeah. Apo ngarobela pina. Yeah, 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 yeah. Yeah, so qale lezi za. S. Hmm. Ay. Come on. Hayi ngibamba. Okay, ke noto he. Lwena ke noto. Ha ona C ke S. Ne? Shi, tene ngishilo. Yeah. Mara bheka njaya bheka. Luyasilo ya. Okay, three left ne? Yeah. One, not. Yeah. One right, one right. Yeah. One right, one right. One right, one right. Right? Okay. 3 to go ne? Yeah. Okay, which language do blind people speak? To my friends, I was like, it's about to go down. When? Ngicala ngaliya. Oh. Sindaw. Eh? Sindaw. Which language do blind people speak? Abantu bangaboni bakhuluma ephi language? Oza. Huh? Abangaboni ne. Yeah. Sign language. Batshela ukuthi bakhulumani lapha. Batshela ukuthi abantu bangaboni bakhuluma ephi language. Bheka. Abantu abantu abawenzani? Bangaboni. Abangaboni? Yeah. Athi bayenzani? Chap asivale lapha. Hayi laba Abenzani? Bangaboni bakhuluma ephi language. Uyipampile lo bafu. Uyacrack uyashaya. Ababoni. Ababoni. Bheka njaya. Yima ithi aphendule la. Ababoni. Ababoni. Bakhuluma ephi language. Bheka. Uzakutshela. Yima. Khuluma baba. Just nokona ukukhuluma iphi language. Angazi mina. Uthi sign language. Bheka buya ngithi mistake. Yima wena. Sengiyazi phela ukuthi bayibe ngicabanga ukuthi uthi Yima ngithi ngifuna ukuthi Bheka. yima. Khuluma baba. Any language yini iphi language? Ababoni. Bheka mina ngiyakhuluma mayini angisabambeni. Shini mayini bayakwazi ukukhuluma labantu mara baboni. Shini maye bahamba ngalezi zinto lezi ya. Uyangithola? Bakhuluma ngekota. Yabo. Yeah, baphumula Uyangithola? Bakhuluma ngani? ngekota. Wow, son. Oh. Wow. Bakhuluma ngani? Awu nkanti. Bakhuluma ngani? Ngekota. Batshela lapha bakhuluma Ngekota. sa retsa dipari a re bana ba gago sa totketsa ngwana o lokile iso wena a ba loka at all. Bangaboni. Yeah. Mina ngisakutshela obvious bayakhuluma straight mara bahamba ngadayidini obvious ababoni. Mina ngithi bakhuluma language ephi? Bakhuluma language noma imaphi la sokhulumayo thina. Okay, wena bakhuluma ngekota ngithi. Ngekota ya. Lestikile. Yeah, istick. Wena bakhuluma umlomo straight like. Okay, yeah. Wena uyitholile ne. Aish. Wena uyishayile. Bakhuluma kanjani ngekota? Bakhuluma they are not deaf. Ababoni ngithi. Sharp. Macishi yangibulala kazi. Yeah, no. Okay, sharp. Ne? Yangena ne? Yangena. 7 plus 5 is 11 or 11? 7 plus 5 is 11 or 11? Hayi baba, it's 11 kanjani manje? Angazi nami kanjani. 7 plus 5 Yeah, is 11 or 11? Iba. Yini? 12. Yeah. Yini? 12. 12. Yeah. 7. Level ka njaya. Wena ngena ngesikolo wena. Ngene lo muntu lo. Hayi, sidlulile kulo industry nebheka. Hawu, unye kuzothi yeah. Okay.
Give me 3 capital cities of South Africa. Abheka cala ngenjaya. Hayi manje ufuna ukuthi baqale ngamalungu. Okay, asicala ngawo. Lezi zinto ngizigcine grade 6 yo. 10. 3 capital cities of South Africa. Abheka uza maybe ngayishaya. Sure. Yo. So Johannesburg. What? Bro, what are you talking about, man? Pretoria. Mm. Yeah. Chayile uthe 2 yangithi. 3. 3. Yeah. Johannesburg sengiyibali Thingberg. Hamba njaya msaqaba. Johannesburg. Yeah. Pitori. Sure. Joburg. Sure. You are slow learner. Fucking idiot. Tekani. Ite1 uthi Johannesburg njaya abheka. Capital city bala. Oh yeah, Eastern Cape. Iyo. Bangifundisa yona esikolweni. Saretsa dipari a re bana ba hao sa to ke ngwana o lokile iso wena a ba loka. One left for you. Thingberg yakhulule. Thingberg. And iyabuya kancane kancane. Ushayile ne. Ushayile ne. Ngishayile. Now ushayile. Which means this one is the last question. You fail. Oh, mewufika ngayibiza ngiyiphendula egcineni. I'm going to ask the last question. Yeah. If you not get it, forget about it. Uthola le capital city manje. Ushayile lapha. Ngishaya. Awunakho ama-josi, ijosi. Uyazi ijosi? Yeah. Yini ijosi? Ijozi indawo. Yeah, sure. It's not the capital city indawo. Yimi ngishayile ngithi. Hayi. Akusi Johannesburg. Wena fela liphumile amapitori fela. The rest fuck all. Not. We fear fuck all. Ngithi uthi Johannesburg. Okay, so take last question ne. Last question ne. If a plane crashed between Mabopane Square and Lebanon, where are we going to bury the survivors? Angiyazi kahle ngezulu ne, but ngizoyizama ne. If a plane iyaphuma ne, ephuma eMabopane, izocrasha in the middle of the place between Mabopane and Lebanon. Bathini ngizulu. When you bury people, izobaqwaba kuphi? Uzobangcwaba kuphi? Eh, ama-survivors izobaqwaba kuphi? Awakune-survivor kanjani iplane angazi. Iyenze ikrashile. Ikrashe emoyeni. Yeah, yangena qwa. Phansi. Yeah. So ama-survivors Obvious. Hayi, kunama-survivor. Okay. Sithi kunama-survivor. Obvious. Bangcwabela ithatha ama-family wabo. What? Bro, what are you talking about, man? Abangcwabe wona ngoba abanike kancwabe yithi ahlanya kanjalo hayi. Uyangithola? Yeah. Phinda futhi le question. Wena Ngiphinda ngisho umbuzisi. ngiphinde ku. Yeah. If a plane crashed between Mabopane and Lebanon, where are we going to bury the survivors? Lo wele eMabopane. Ngimyenza khona lapho. Lo awelele Lebanon ngimyenza khona. Ama survivors. Yeah. Baby plane mosi. Ama survivors. Tamani. Baba wonke umuntu ushile lapha ibhomile yasha. Ama survivors akhona. Where do we bury a survivors? Awu angeke siwabheri. Sebenza. Esibhedlela, sibayise esibhedlela. Sizobabhera esibhedlela. Yeah, ngisho sobasiza. Sibabhera, sibayise esibhedlela. Yabona mina ngikhulumisa abantu. Sibayise esibhedlela ama-survivor. Manje ungabheka ama-survivor. Yabona ukuthi nawe uzama ukusilimala. Yabo. Uthi kanjalo ke. Ngisho ngokanjalo. Utheni wena? Hayi. Ngiyeke uzobheka ama-survivor. Guys, cela ukuthi li-comment lapha lenitshele ukuthi lo mjida utheni. Uthi ama-survivors siwasha kuphi? Kuphi? Kibo, uthe kibo. Namhla ulimazile. Yona shout out. Hayi wena uzwa la. Mara ngikezile msho. Batshela ukuthi ba-subscribe lapha. Yeah, please. On Dasco Nation channel. Wena ikhulumi subscribe. Wena ikhulumi. Yeah, please subscribe then. Yeah, bafethu. Ulolo ke halala. Yeah. On my channel. Yeah, on his
channel. Dasko Nation. Yeah. Hello. On Dasko Nation channel. On our Joe. It's a job. Okay, what's it? Hey yo, please like, subscribe and share. Ne, pe, ngul press le la pati nunga sa. Wanju bani? Dasko Nation. Bani? Dasko Nation. Dasko Nation la loyo, mara chun maene. Le la pati ba fit. Tanko. Bashaya. Posta TikTok. Upress la pana screen wenze so. Tut zobona la malavla. Yeah. Guys, I think wala mamela bathi press lapha amalava kanje nje ashake. Okay, bafethu ithi ngivale video lapha ngifuna uvala lapha ne ngizongena kuwe ithi ngivale. Ya ngicela lithi lisuka la imali lapha ngizongena. Ngifuna izaka ubani I'm working on something. Awunganjela amasimba nawo umunye wathi ufuna izaka. Bafethu, thank you for like and subscribe on our channel and also watch the video until the end. Yahlekisa. So guys, see you on another episode. Dasko Nation. Don't forget that I love you and always love you and never love you, but I love you at the end of the day. Subscribe on my channel. Bam. Ah. Go boy. Mama wako wana le rato lako